ekhayeni lakamzozo. Sanibonani. Yebo. Kodwa sicela ukuthi thina ewe. Siyakhuluma thina naniyathetha. Yebo, sanibonani. Lakamzozo. Niyaphila. Siyaphila ngakunjani kuni? Hayi siyaphila bani. Siyabonga ngokuphuthuma isikhathi. Besisacela uMrs Gweva. Ahlale kwesinye isihlalo la. Sele noMrs Moyana ahlale phansi. noMrs Mameka. Mafeke. Lisa like bangani mkhulu. Moyana. Mafeke. Cela nibagqokise, ngicela nibagqokise. Nani? Koleka.
Hello, mama, Okay, kulungile kusambathisa. Noma ndikolile ngathumeli ngezulu namathamami. Noma ndikolile ngathumeli ngezulu namathamami. Noma ndikolile
gebela ngumphefumulo umthokozisi siyabonga ukuthi sekhambe kwaze wafika kulesi sigaba. Sibonga kakhulu izipho esenifike nazo esezisijabulise kakhulu, omama sebegqoke kahle sebebahle, siyabonga konke. Cha sithi singabala ekhaya anase silwane siyabonga entombini sihlabe sintombi anase silwane sibonga kumama sihlabisa umama senosiphathele sizocela iy'ntombi njengamanje zizosuka zingene ngale endlini la sihlalele khona, zizophuthuma kakhulu ngoba iy'nhlelo ziningi ezikhona noma ezizolandela njengamanje. Zizothi uma iphuma laphana bese iphuthuma kunengoma enkulu ekhona la emahlabathini engicabanga ukuthi le ngoma iyaqala, ingoma kazwelonke. Siyafisa ukuthi iy'ntombi zihambe ziye kule ngoma ziyobona amasokazi. Angithuliswe intombi nithi izandla zakho. Andifise bakhozi bami dadewethu omhle kangaka, dadewethu apha ekhaya sidla ujeqe, apha ekhaya sidla ujeqe, apha kwaChiya khona abanye abangazi kwaChiya nakwaMoyo, yabona sidla ujeqe. Because uzuthi xa ufika ekhaya uthi ndithole ujeqe wasemabhaceni, uthi bantu abami izandla hlalani phansi ngoba thina sithi xa sihambile sithatha ujeqe simfaka
emapokithini ithi hlalani phansi kanti abami inani nankujeqa wasemabhaceni nankujeqa wasemabhaceni but nentombi yakho bayikwazi ukwenza izawenza lo jeqa thina sithanda ujeqo nje sithi ke thina ngumbhaqo baba uthi baba wena xa udlala ojeqa uthi baba ukuphuze nansi into kuthiwa yini emabhaceni kuthiwa lijiki andazi esizulwini kuthiwa yintoni kuthiwa utshwala kuthiwa nansi into baba tata baba nalijiki xa ndidlala ojeqe kuthiwa simane sehlisa sobabini enzela uba sizokhathala silale tata nalijiki niphinde futhi tata nansenye into hayi nina abantwana phuzani apha abantu abam thina notata sizawunatha apha ejiki lamabhaca sizawunatha apha sithi ke mkhozi awubamba apha khawubamba apha mntanam sithi kunohlelo lwengoma olukhona cela ukuthi abazoba ngale ekudleni bedla abantu kodwa kunohlelo esinalo lephezulu lwengoma ozokwenzeka njengamanje mhlawumbe umuntu ofuna ukuyibona ingoma engayiphathela isitudio sakhe zikhona nezihlawulo ezikhona mhlawumbe noma ukudla kwakhe kodwa nje isevisi yonke ingale seyikhaya lodwa leli naleli kodwa nje sinengoma njengamanje sizoqala uma ishaye isikhathi kunabafundi abasuka oLundi kunabafundi abasuka eGoli kodwa abafuna ukudla abadle Vumela impi uyayivumela shana
thina ngeke bakwenze lokho bazokhipha amawashana ngeke thina ngeke thina ngeke bakwenze lokho
Abavumi sebechika manje bathi akushayeli umthetho kuyoba nini ethatha makala abavumi sebechika manje bathi akushayeli umthetho kuyoba nini ethatha makala ukazele
Thank you.
Come on,
Oh,
Sanibona la ikhaya. Kodwa njalo ngisabhela. Inkosi simele
Spina betsejani nje. Soko tena lawa.
Keep it going like a little thing. Challenge. Una vaya a hacer una más. That's a good thing.